Ya ngiphinde ngibingelele kakhulu bazalwane, siyabonga egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sifunda ngombuso kaNkulunkulu nombuso wasezulwini. Sichaza i-goal and the vision of God's kingdom. The strategic plan. I-strategic plan ukuthi ke how to go about achieving and fulfilling the goal and fulfilling the vision. I-vision bazalwane into ephelele uNkulunkulu anayo ukuthi nansi into engifunayo, nansi into egcine sekuphele konke, nakho kufanele kube khona. Kodwa ke manje uNkulunkulu usenesiphetho isiqalo singakabibikho. Sekumele kuziwe manje esiqalweni ke kusetshenzela ukuthi lento esikhishiwe nansi yana. For example, umuntu unengqondo unomqondo engqondweni yakhe ukuthi ufuna indlu enjani. Lo mqondo abese ukhiphele ephepheni. Idwetshwe phansi lendlu then iphele. Then ke isiphelile indlu kodwa isephepheni. Sekubiza manje ukuthi kulandwa abakhi ke bezolandela leli plan elila ephepheni. Then mayiseqedile umakho ukwakha lendle sephepheni isiphumele manje isiyamanifesta, isiphumele obala manje isiyaphatheka, sekuyiyona isi-physical isi-literal. So ke uma kuthiwa kune goal yombuso kaNkulunkulu, kune vision yombuso kaNkulunkulu, egcineni le vision kufuneka iphumelele. But yini okumele yenziwe ukuze leyo vision iphumelele? Right. Uma ngabe kuzokwakhiwa indlu isidwetshiwe iplan ephepheni, sekubizwa ukuthi manje kulanda umakhi nematerial, yonke into ezodingakala. So ke kafushane ke njengamanje sizokhuluma nge-strategic plan to accomplish what God's kingdom goal and the vision. So ke sizobuka lokho ke kule audio njengamanje. So amavesi mhlambe bazalwane ngizoveza nje mhlamba ambalwa. Right. Number 1, how do we accomplish the vision of God's kingdom? How do we accomplish the goal of God's kingdom? So uNkulunkulu ufuna ukubona uNkulunkuluwana, ufuna ukubona uNkulunkulu ama-kings, ufuna ukubona abantu, ufuna ukubona oKristu abancane. Yabona? So sifinyelela kanjani ukwenza abantu babe ngoNkulunkuluwana abancane, babe ngamakhosi azobusa kanye nenkosi uJesu, babe ngama-rulers, babe ngama-kings, babe ngoKristu? Sikwenza kanjani lokho ukuthi bafinyelele lapha abantu? Number 1, God's promises. Kufanele sibe nazo izethembiso zikaNkulunkulu. Umsebenzi kaNkulunkulu bazalwane ukuze sikwazi njengoba ngithe lapha phezulu God's kingdom goal and strategic plan for what? For target and focus. Awukwazi ukufocasa ingekho into ebekiwe ofanele ubheke kuyo. Kufanele kube nento ezobekwa ozobheka kuyo. Uthi mawuhamba ungaphazanyiswa izinto eziqhamuka emaceleni ngoba ifocus yakho ikule nto ebekiwe. So njengamanje sifuna ukukhipha uhlobo lomuntu olufuze uNkulunkulu, the imitator of God, njengoba sifundile kwabase Ephesians chapter 5 verse 1. So nantu uhlobo lomuntu sinasi isithombe saso, njengoba nomakhi mabezokwakha indlu uguidwa yini iplan, house plan le esephepheni, ukuthi yini efunekalayo, amakamera omeleme kanjani, ama-showers, i-roof ufanele kanjani, uguidwa ile plan leyana. So nathi sigadwa yini ivision yombuso kaNkulunkulu, ivision yombuso kaNkulunkulu ukuthi abantu babuyiselwe ebukhosini babo, babe uNkulunkulu, babe ngama-kings, babe ngama-rulers, babe uKristu abancane. So how do we do that? How to get there? Yiphi material esisebenzisayo to achieve that? Sisebenzisa izethembiso bazalwane, God's promises. Uma sibalanda laba abantu ngokubatshela lezi indaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu, mase sifike la sibafundisa ngombuso kaNkulunkulu, sibashape ngani ngama-teachings, siyabafundisa, yabona, siyabagxilisa, siyaba-establisha, siyaba-empowerisha. Then ngendaba zasembusweni, ngempilo yasembusweni, ngemithetho yasembusweni, bese yashapeka lo muntu, akheke lo muntu. Yabona? Then into esifuna ukuyibona egcineni, simfuna umbona ecabanga njengoNkulunkulu, simfuna umbona e-acta njengoNkulunkulu, simfuna umbona enza njengoNkulunkulu. Ufulfilleke izwi lapha naGenesis ukuthi asenze umuntu ngomfanisi wethu asifuze.
then sikwenza kanjani lokho? Lento uNkulunkulu ayithembisile iyona esithathayo, the promises of God. Number 2, kingdom blessings. Kunebusiso zasembusweni bazalwane, nazo efola ngaphansi kwama promises. Then siyamazisa lo muntu ukuthi nanka ama blessings ombuso kaNkulunkulu. Imaterial le ezokhipha lo wamuntu ofuna uNkulunkulu, onobukhosi njengoNkulunkulu, onenkazimulo njengoNkulunkulu. Asikwazi ukukhipha umuntu onjalo singamnikezanga izwi likaNkulunkulu. Bizwi likaNkulunkulu uNkulunkulu uqobo. And asikwazi ukuthi lo muntu masimnikeza izwi likaNkulunkulu simvumele futhi ukuthi athathe namazwi abantu, athathe namazwi alelizwe kuhlangane ndawonye. Ngeke iphumele yankazimulo esifuna kulowa muntu. Ngeke bephume lobuNkulunkulu bukaNkulunkulu kulowa muntu. So ke akwazi lo muntu ukumixwa. Masimakha lo muntu asikwazi ukumix. Ngeke umakhe bazalwane ethi akhindlu enikezwe iplan ngoba umnikazi wendlu ufuna indlu yakhe ibe nje. Bese eqhamuka nowakho umqondo owakhayo a-add into zakhe. Ngeke kusaba yilento eseplanini yendlu. Lo qashiwe ukuthi akhe unikeziwe ukuthi uzolandela leli plan, akhiphe lento la eplanini. So ke manje asikwazi bazalwane lithi iBhayibheli isisekelo sibekiwe. Yabona? Asikwazi ukwakha ngesinye isisekelo, asikwazi ukwakha ngenye imaterial. Imaterial ibekiwe, isisekelo sibekiwe. Lithi iBhayibheli sakhiwe phezu kwesiselo sabapostoli nabaprofeti, uJesu eyitshele igumbi. So silandela indlela uNkulunkulu amise ngayo ngoKristu Jesu, ngabapostoli, ngabaprofeti beTestament elidala. So asiqali phansi, isisekelo sesamiswa vele. Kuyakhiwa la. Mufunda base Ephesians chapter 4 ukuthi sakha kwakhiwa to build the body of Christ. Kwakhiwa umzimba kaKristu. So ke ayikho into esidinga ngaphandle kwezwi, ngaphandle kwamazwi kaNkulunkulu kuphela. Lo muntu mayesesindisiwe uyahlukaniswa manje. He is being set apart. He's being separated. So that manje kuzowakhiwa lo muntu, kukhishwe lo muntu, lo uNkulunkuluwana, lo muntu ofana nani omfanekiso kaNkulunkulu. Lo muntu ofuze uNkulunkulu. Right. Kingdom daily works and business. To achieve the above, kumele bazalwane senze umsebenzi wasembusweni kaNkulunkulu. Nsuku zonke on daily basis. Subject lifestyle. Laba asebethathiwe bona ba restoration, babuyiselwe ebukhosini basezulwini, embusweni wasezulwini. Then bayiziqonda ukuthi bangobani. Impilo yabo, i-lifestyle yabo iyabalekelela nabanye abangakafiki. Ukuthi abantu bebuka impilo yabo, bebuke yalaba asebesindisiwe, abazelwe kabusha, abawumbuso kaNkulunkulu emhlabeni. Then mabebuka yona bathi ihlukile. Ngoba lo muntu usefundisiwe laphana. But asikwazi ukwenza lokho bazalwane uma ngabe sisa umqondo wethu, isimo sethu singakaguqulwa. Ingqondo yethu ingakenziwi bentsha. Ngokuthi sifundise imiyalo kaNkulunkulu. Ngokuthi sibe nomqondo ukuthi sihlukaniselwe uNkulunkulu yedwa. Because igama ithi holy lisho ukuthi to be separated for sacred use, for special use. Sihlukanisele ukuthi sisetshenziselwe okaNkulunkulu kuphela. Enkathi sisetshenziselwe okaNkulunkulu, then le glory uyabona imoto uma uyigeza athi ingcolile, uyifaka amanzi angithi. Enkathi uyifaka amanzi manje ukhiphe lolu daka lolu. Then iyaqala manje siyaqala yabonakala ubuhle bayo. Then esikhathi manje uqala manje uyifaka insipho, kuphinde ngasathi uyayimboza futhi ngensipho, uyifaka igwebu, uyifaka igwebu lensipho, uyabona. Kuyazathi futhi yavaleka futhi iglory yayo ubuhle bayo. Then uzothi uma usishanga amanzi lapho usuyirensa iqala, angiphathi uma usuyisulileke. Iyasetshenzwa uzibuyele kuloba glory bayo, loba buhle bayo esikhathi ikhandwa. Nomuntu naye kuze abuyele isikhathi ishunyezwe uJesu, emukela uJesu, liyamgeza igazi lika Jesu. Daily on daily basis lo muntu uyafundisa umyalo kaNkulunkulu, uyaluswa lo muntu, uyaguidwa lo muntu, uyabona izinto ezimngcolisayo uyaqhelenana nazo, uyabona. Lithi iBhayibheli ukujwayelana nababi konakalisa ukuyiphatha ukuhle, uyaqhela kubantu ababi, uyabona. Ikhampani uyaqhela kwikhampani yabantu ababi nabane bad influence. So ubuyiswa ini manje, uyagezwa lo muntu, ubuyiswa leya glory uNkulunkulu emnikeze yona. Mayithu uJesu, baba inkazimulo onginikeze yona umhlaba ungakasekelwa, ngicela ungibuyisele kuyo. Khona le nkazimulo bazomhlaba ungakasekelwa esasinikezwe yona. Then masifika emhlabeni yafika onakala yangcola le nkazimulo.
So ngegazi lika Jesu siyagezwa manje ukuthi sibuyele khona ngamazwi. Mofunda abase Ephesians chapter 5 ngithi lapho verse 26 verse 27 ungixolela amagotha angakahle. Then ukuthi siyagezwa ngezwi elingamanzi. Amazwi kaNkuluNkulu angamanzi. Izwi kaNkuluNkulu lingamanzi asigezayo. So lo muntu manje lana i-strategic plan sithi lo muntu uyagezwa ngokunikezwa amazwi kaNkuluNkulu on daily basis. Uyavikelwa, uyaprotectwa emazwini azomngcolisa ambuyisele odakeni. Ngeke imoto masuyigezile sibuyele kwi-glory isinhle udaka lonke lisusiwe manje igcwele lapha phansi. Uyayithatha manje uyibeke endaweni lapho izoba safe khona because ufuna i-maintain ubuhle bayo. So now uma ususindisiwe njengamanje usubuyisela ubukhosini. So ubuyisela ubukhosini bakho manje basezulwini. So kunengubo usugqokiswe yona spiritually noma singayiboni physically but spiritual sigqokile lengubo yenkazimulo. Malithi lapha na kuma Roma chapter 13 lapha egcineni lithi sembathe uKristu. So lokhu uthi sembathe uKristu manje. So impilo yethu manje ma sibuka uSathane umoya uyispirit sibuka amademona umoya asibuka simbethe uKristu abona uKristu kithi. So ke asikwazi manje ukuvumela iinfluence yalo Sathane oyisitho sethu owudaka olusingcolisayo. Asikwazi kumvumela bazalwane noma ngayiphi indlela. So ke i-strategic plan ukuthi i-subjects lifestyle laba abasebezaza asebehlukaniselwe asebengumbuso kaNkuluNkulu emhlabeni abaphila ngendlela yombuso kaNkuluNkulu. Then i-lifestyle yabo iyalekelela futhi ukuthi abanye balandwe nabo bavuleka amehlo. Right, testimony ubufakazi bazalwane. Engathi kufakwaza ngoJesu. Uyabona? Bebemazi lo muntu ukuthi bephila impiloni. Uyaqala manje uyakhuluma uyafakaza yabatshela abantu ukuthi uJesu ngisizile enye plan lelo. uJesu mayesezohamba emhlabeni lapha izenzo chapter 1 ukhuluma nabafundi bakhe uthi niyoba ngofakazi bami niqala la eJerusalem nize Samaria nize nifike ekupheleni komhlaba. You gonna be my you're gonna testify about me. Then you gonna give testimony ukuthi mina Jesu Kristu ngivukele kwabafileyo. Ngampela bahamba bafakaza baze bathi oPetru asikwazi ukuthula ngalokho esikubonile lesikuzwile. So i-testimony enye bazalwane ini iplan kaNkuluNkulu to achieve igoal nevision yombuso kaNkuluNkulu. Right, preaching and teaching njoba ngikhuluma nje bazalwane yi strategic plan leyo ukuthi ozozwa njoba ngikhuluma kanjena khona into eyenzakalayo kuye, khona into ezongena kuwe, khona into ozoyizwa, khona uguquko lizoba khona ngalento oyizwayo ezokwenza manje ukuthi indlela yakho yokucabanga ingabisafana nesikhathi ungakezwa. So ubuke manje ukuthi no man uNkulunkulu mina ngifisela into ayimisile ngami, uNkulunkulu ayilindele kimi ukuthi ngifinyelele. Makuthiwa ngifinyelele ebudodeni opheleleyo kusho ukuthi ngifinyelele etheni senginguNkulunkuluwana, sengiyiking, small letter K, sengiyiruler. Yawa sengifana noKristu, sengiKristu omncane. Nakho la uNkulunkulu esifuna khona. So ufuna ukucabanga kwakho kushintshe manje. So awukwazi ke manje ukuba busy nayo yonke lento oyibhizi ngayo, na wonke lama goals wena onawo. No. Uzothatha le goal yasembusweni manje uyifake kuwe ulawulo yiyo. All right. Kingdom benefits. Ukuthi ke mawusembusweni ayina ama benefits makuthiwa sodlifa lokuphila phakathi isho ukuthini lonto. Then uma ngabe sifundiswa lo muntu akhiwa eshape ngezwi kaNkuluNkulu ama benefits ukuba sembusweni kaNkuluNkulu. Lento nje oyicabanga nje yodwa ukuthi sodlifa lokuphila phakathi isho ukuthini lonto. Right. God's kingdom celebrations kunendlela esicelebrate ngayo embusweni kaNkuluNkulu nothwale lizwe. God's kingdom economy circulation. Uma ufunda laphana izenzo 4 verse 32 to 37 no Lucas 6 verse 27 to 36 no Matthew 6 verse 33. Then kune economy yasembusweni okwamanje indlela esihenglisha ngayo esimanage ngayo economy yasembusweni ayifani yalelizwe. Nayo futhi yasiza ukuthi utholakala abantu abazongena embusweni baphinde baphila impilo yasembusweni babe ngama kingdom subjects. Right, bese kuthi ke eternal material prosperity. Uma sizokhuluma ngematerialism, ngematerial, ngempumela, ngeprosperity material yaphakade.
iyasiza futhi ukuthi okay modela konke kwalelizwe ushiya izinto zalelizwe ukhohlwe izinto zalelizwe ikhona impumelelo yaphakade bese kuba all kingdom gifts as they are meant to produce kingdom kinds and race bese kuba ukusebenza abazalwane kuyiphiwo ma kunikezwa abantu iziphiwo zikamoya umoya engcwele nikeza abantu iziphiwo ukuthi basebenze ngazo embusweni kaNkuluNkulu iplan kaNkuluNkulu lelo ukuthi kusizwe umuntu obentshontshiwe wangcoliswa yizwe manje ubuyisele ebukhosini bakhe ukuthi akhiwe lo muntu alungise lo muntu aprepare lo muntu azalungela ukubusa futhi ngoba siyeza isikhathi sakhe sokubusa so njengamanje kwenziwa lokho kushunyelwa ivangeli lombuso kulungiswa abantu balungiselwe isikhathi ukuthi mase kufika isikhathi ukuthi babuse bathathe over bahlale ehlalweni babuse bese beyabusa balawule emhlabeni so ke siyabonga kakhulu ke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu amen.